disciple yakhe noma waye masingasebenzisa language ithwasa lakhe uyabona yeah akangawudlulisela washona ke uElisha uyabona umeshona uElisha sibona ngani ukuthi kukhona uElisha umuntu nomoya kaElisha lo wawuElijah khona amadoda ayo asempini ayabaleka sekhona umuntu oseshonile bebaleka naye bavele bamthatha bamjikijele ethuneni kanti bamjikijele ethuneni kaElisha babemjikijele ethuneni kaElisha avela athintwa athinta amathambo kaElisha avela avuke umbuzo uvuswe yini uvuswe amandla kaElijah ehlela kuElisha that's very important fast forward hundreds and hundreds and hundreds of years kuzalwe umfana uthi uJohn uJohn mezalwa bese kuthiwa uzoba nomandla namandla ahambe ngomoya kaElijah uyabona but uJohn ngokusho kaJesu abizwe ngokuthi uElijah uyayizwa leyo so usenegama likamoya uJohn ekuthiwa uElijah uJesu avela achaze athi hayi uma bebuza indaba kaElijah wofika usafika babona bafundi bakho ubesho uJohn kodwa ubizwa ngobani uElijah unomoya kabani kaElisha okay ubizwa ngobani ngoElijah uyabona nansi enye into bewazi ukuthi uJesu abantu bebecabanga ukuthi umunye wabaprofeti bakudala bebeyithathaphi leyo nto bebechaza ukuthi umuntu uyavuka aphinde azalwe kabusha no bebekholwa ukuthi umoya ugcobo lalowo muntu uma selehlele kwigeneration elandelayo ubizwa ngegama lalowo muntu owayephethe lo owayephethe amandla bese kuthiwa uno shuthi ingena kanjani indaba yogogo ingena kanjalo shuthi kwa ugogo noma umkhulu owayenogcobo ugcobo lwakhe lehlele kuwena bese kuthiwa wena uye shuthi fanele silungisela ekuthenini uye fanele siyibeke kanjani njengokuthi wena angithi ubizwa ngogogo unqobizeni igama lakhe akuseUmbali ngilona umbali ubani pho ugogo unqobizimbi ubani unqobizimbi phela ushuthi ugogo but kuthiwa gogo unqobizimbi as if wena ugogo unqobizimbi njengoba kuthiwa uJohn spiritually uElijah uJohn bekuhlangana bekuthiwa hawu mkhulu Elijah uyabona kanti kukhulunywa ngani ngomoya ugcobo olwaliphezulu kwakhe right ke sesidlulise lelo phathi ngoba ngifuna ukuthi sihlukanise uma ngabe sesokhuluma ngethunywa ke manje ukuthi uma kuthiwa isithunywa siyaba yini ogogo okay ngicela ukuphinde ngibuyele futhi baba kancane nje kulela point lokuthi umuntu umbathwa amandla so ngiyafisa ukuthi nje uba clear uphinde uchaze baba ukuthi uma sithi umuntu umbathwa amandla sithini ngoba ukhona odidekayo manje ukuthi hayi ngibatha ugogo mina sengibatha fanele kwazeke ukuthi masithi umbathwa amandla uthini because siyazi ukuthi abanye ababukeli abakwazi ukunderstand ngalendlela efanayo khona ufuna ukuchazelwa nje kahle into yabona okay right ake sithi ke kuyiphutha ukuthi ucabanga ukuthi ugogo wakho okay uhleli la kuwena siqu ukuphozisile umoya wakhe spirit is in you yiphutha le so usesuke nini la endaweni yokhokho shutha akasekho khona uyabo no umoya wakhe amandla akhe ahlezi kuwena okay so mase kuthiwa ke unogogo uyabona kusho ukuthi uthathe imental singakusebenzisa kanjalo uma sisebenzisa isingisi uthatha ugcobo labo lehlela phezulu kwakhe but ke khona into engafuni ukuthi ngiyifake la ukuze ngingadali confusion ngoba uzobona mase sikhuluma manje ngepresence
yabantu abangale Okay. nangapha. So ngoba sikhulunywa ngezithunywa namhlanje ake sisitike lapho. Okay. Ngicela uphendule umbuzo wakho obuze eqaleni. uJesu uma ngabe ekhuluma na baFarisi nabaSadusi bathi kuyena uJesu hawu uma khona indoda ebikade nonkosikazi abangabathola abantwana yababuza lo mbuzo angenwa abafuwa baba6 sebe u7 bebonke ngale ya uzoba unkosikazi kabani. uJesu ephendula lo mbuzo ngoba laba bephika ukuvuka abafileyo. Uthi ke nansi principle esithathayo ngale ya in the spirit world abantu abashonile uthi abasashadi abasaganiswa abaganiswa sebefana nezithunywa. But uzothi uma asikazi hlangana neverse ethi befana nezithunywa ithi befana nengelosi. Okay. Uyabona? Yeah. Ngiyaphinda futhi sebefana nobani nengelosi. So ichaza ukuthi nature yabo seyishintshile sebe yingelosi. No, ichaza umsebenzi ngendlela sebesebenza ngayo. Abasasebenzi ngendlela bebesebenza ngayo la emhlabeni, sebesebenza ngendlela yangale kamoya. Sebenza okwenziwa izingelosi. Exactly. Okay. Sizobona mase sikwenza kwi New Testament sesithinta indaba kaMapostle Paul. But ke ukuphendula leyo nto ukuthi kuyenzeka abantu abangasekho bathatha irole njengengelosi. Okay. So kodwa la ngifuna sistike khona namhlanje ngoba sikhuluma ngezithunywa sigcine sikhuluma ngesithunywa somndeni angithi. Yes baba. Manje sesikhuluma ngani? Singene kwesipersonal sithini sikhuluma ngani? Okay. Lesa somndeni nalesi esembatha umuntu sehlukene baba. Ngicabanga ukuthi esipersonal esiqondene nomuntu ngqo. Esomndeni asingaphambanisi ke ngithe mina amagama abalekile. Okay. Uma sithi esimbethe yabona manje sesikhuluma ngomoya ombethe umuntu lesithe thina yakhumbula eqaleni ukuthi sithe unogogo. Yes. Asingambizi ngesithunywa. Okay. Sizoyicacisa indaba yethunywa le. Asingambizi ngezithunywa manje. Asike sithi nje umoya kagogo unogogo sibani bani. Sichaza uthini masisho njalo. Sikhumbula indaba kaJesu beno Elijah. uJohn wenayo uElijah wenayo yini wehamba ngomoya kaElijah ngamandla kaElijah and sibona na influence ugqokiso kaElijah uyabona okusho ukuthi lo moya uyakwazi ukuthatha even ne personality yomuntu owawuphezulu kwakhe uhambe nayo uye komunye umuntu mawufika kulowo muntu kusale leyo personality. So yingakho kubalekile ukuthi abantu bafundise ukuthi uma unogcobo olwalukhona lika gogo wakho amen ulenza kanjani manje lusuthe wena ngoba mangenjalo uzocanga ukuthi wena usomfazi kanti lolu gcobo lalihlele kubani lalihlele kugogo masezombatha wena uyindoda usuzwa ngathi umuntu wesifazane ngathi ungaqoka iphinifa uyabona lona siyibona phi leyo nto siyibona eBhayibhelini siyibona uJohane akagqokisa kontanga wabo akagqokisa kwabantu ugqoka ibhande elingajwayelekile udla nezinto ezayidliwa uElijah bengazange bazibabonana ugcobo lune influence enjalo yabona manje sesingathi siyaphuma ethunyeni manje sesikhuluma ngogogo ngokumbathwa yabona kahle bekuzofuna masikhulunywa ngesithunywa personal singakuhlanganisi lokuyitopic iyodwa nje lo mase ukhuluma ukuthi ukwembathwa ogogo ukwembathwa amakhehla kuchaza ukuthini ukuthi hayi ngoba ngifuna ukuyixova baba okay I know I do understand njengoba kuthi umuntu unezithunywa kodwa ezithunyweni zakho usebenza ngogogo ngicabanga ukuthi so abantu abaningi masikhuluma ngezithunywa wonke umuntu ulinde ukuza ukuthi mina njengoba kuthiwa nginesithunywa kodwa kuthiwa ngibatho ngingena kanjani kuyo yonke lento so ngiyacabanga ukuthi ake siqale ukuze ingakho bengifuna sithathe nje systematically kancane ingakho bengingafunanga sisuke kulowo mndeni asisho uma sesingena kulesi personal yabona but ngiya understand ukuthi wayibubuza kanjani ngoba ubuza ngoba izinto ezikhulunywayo manje yabona ake siqale sikhulume ke ngezithunywa esithunywa personal uthi uJesu
uma ekhuluma ngabafundi bakhe uthi abantu abaqaphela ukuthi bangabakhubi laba abancinyane bakhe ngoba izingelosi zabo sesingathi izithunywa zabo zimi phambi kwaJehova zibona ubuso bukaNkulunkulu. So sesiyabona uJesu uintroduce manje isithunywa esipersonal. Shuthi personal angel. Yabona isithunywa somuntu. So wonke umuntu unesithunywa sakhe. Thank you. Meaning awudingi ukuthi uze unesithunywa lesi sokusebenza so kodwa beside lokho nje unesithunywa sakhe esiqondene nawe as umuntu. Okay, ngizokubuza nami. Wesithi umuntu unengelosi yakhe. Yes, ngizokubuza nami umbuzo mama. Khona ngoba sizele ukuzofundisa la kulethekene order. Ngizokubuza umbuzo ukuthi uma isithunywa sakho owathi uzalwa wabubekele sona awusazi yabona sengisho nje in terms of knowledge awazi ukuthi unaso uma sekukhulunywa ngesithunywa ke osebenza ngaso ebandleni osebenza ngaso emphakathini ikhona into ozoyi-understand uhlula uku-understand sakho lutho yabo so kubalulekile ke ukuthi abantu abafundise ukuthi wonke umuntu ozelwe unesithunywa wonke umuntu ozelwe unani mama unesithunywa njengoba kukhona isithunywa esibhekene nomndeni yabona ngaphansi kwalesi sithunywa esibhekene nomndeni naso siphethe izithunywa ingakho eBhayibhelini kunama chief angel yabo nakulaba kune order embusweni kaNkuluNkulu okusho ukuthi nala emndenini kunesithunywa esibheke umndeni wonke kodwa every child la ekhaya inesithunywa sayo so uma ingane inga-understand indaba yezithunywa yazi kunje kukhona izithunywa zomndeni nami nginesithunywa sami kuzothi maqala manje kukhulunywa indaba zamathongo njengoba sikhuluma abantu asebalala sebadlula ogogo yonke lento sekukhona iconfusion so ingakho kubalekile ukuthi uma sokhuluma ngamathongo noma sikhulume ngamadlozi senze subject yaleyo uma sikhuluma ngezithunywa senze subject ngoba sikhuluma ngezithunywa namhlanje asithi khona isithunywa somndeni kukhona isithunywa somuntu as an individual kezwakala mama kezwakala alright okusho ukuthi nawe unesithunywa uyabona so umbuzo ke uthi singenaphi ke isithunywa empilweni yami singisiza ngani isithunywa empilweni yami 1 nansi tebalekile sibaluleke isithunywa uma ingelosi empilweni ngoba kukhona izinto ongeke uzenze ngawakha amandla but ekufanele uzenze empilweni angiphinde kukhona izinto okufanele uzenze empilweni ongeke uzenze ngamandla akho odinga usizo isithunywa singena lapho kodwa uma wena you are not aligned nomndeni wakho kuzoba khona inkinga ngoba lesi sithunywa sakhe esipersonal sihambisana nesomndeni thank you sihambisana nesomndeni okusho ukuthi uma kunama issues emndenini uzoba nenkinga wena even na personal uzoba nama unnecessary struggles na personal so yingakho lento yama families ibaluleke ngendlela eyisimanga ukuthi akulungiswe ama bonds efamily structure sefamily asimiswe ngendlela eright ukukhuthaza nje abalaleli uJesu yazi wakhuluma isimanga wathi uma uphethe umnikelo uya kwi-altar ukhumbula ukuthi kukhona into umfweni akubambele yona noma kukhona into engekho right phakathi kwakho nomfweni uthi shiya phansi umnikelo Matthew 5 shiya phansi umnikelo hayibo uyonikelela bani uyonikelela uNkulunkulu uthi ungamanume umnikelo oya kwi-altar likaNkulunkulu hamba olungisa inkinga zakhe nomfweni uyabona leyo nto okuchaza ukuthi uNkulunkulu ufuna kulungiswe ama issues efamily kuqala
before kuyokhulunywa indaba zeyithunywa zasebandleni yonke leyo nto. Shothi singasho nje ukuthi baba isithunywa esipersonal asikwazi ukufunctiona kahle uma impilo yomuntu ingekho connected nesithunywa sakubo sasemndenini. Thank you. Which means ifanele kuqale kulunge inkinga zasemndenini ukuze nesithunywa sakho lesi esipersonal esihamba nawo si-align nawe. Shothi singasho sithi kukhona abantu lamhlanje abanenkinga ngenxa yokuthi abekho connected noma into zabo azilungile in terms of ey'thunyweni zabo zemndeni, noma singasho ukuthi mhlawumbe uthola ukuthi umuntu usebenzisa isibongo esi-wrong, so akakwazi phela lo muntu ukuthi enze njani a-connect-e nalesi sithunywa sefamily yakhe because all along yena ubiza abanye abantu. So kubalulekile ukuthi nalesi esakhe esiphesana ukuze simsize into yakhe ayiqonde. Alright. Shuthi singathi emsamo phela thina sikhuluma kanjalo. Okay. Ngifuna ukufaka i-challenge ke khona lapha. Ngifuna ukufaka i-challenge ethi angithi mina ngisindisiwe. Hayi ngangisindisiwe ngisasindisiwe. Angakaze ngikuyeke ukusindiswa. Ngifuna ukufaka i-challenge ke. I-challenge engifuna ukuyifaka nansi. Kunenqwaba yabantu ethi ngangineyinkinga nganede ngakhetha uJesu. Ngangineyinkinga zomndeni nganede ngakhetha uJesu. Ngaphuma kuzo zonke lezi indaba zeyinkinga. And umuntu uyambheka impilo yakhe injani? Iyaprogressa, impilo yakhe i-right. Uyabona? Right. Ngifuna ukufaka i-challenge lapha. Ukuthi kukhona into ngoba ngisho nami ngangishaya lezi zinto. That is why ngila namhlanje. Right. Ngifuna sike sibheke manje ukuthi ithunywa lezi zomndeni before sigijime nje kakhulu. Ithunywa lezi zomndeni zine responsibility futhi ukuthi uma umuntu eshona yizo ezimthathayo zimuse kwabakubo. Angiphindi. Ithunywa lezi zomndeni uma umuntu eshona yizo eziresponsible ukuthi zimthathe umuntu zinze njani? Zimise emndenini wakhe. Zimuse emndenini wakhe. Sikuthatha phi lokho ngoba yonke into kufanele siyisekele ngeBhayibheli, right? Alright. Ngizocela ukuthi sifunde ama scriptures ambalwa. Uzobona njalo ukuthi ngiyapi nale ndaba ukuthi uma izinto zomuntu zingamhambeli kahle. Ngoba lento ishaya indawo zombili. Ngicela ukuthi ngilungise nje kanje. Lento ishaya indawo zombili. Nakubaza nabasindisiwe. Bazothi abazalwane awukwazi ukumeja impumelelo yakho ngokuthi unezimoto, ngokuthi uyasebenza kahle. Kufuneka ukumeje ngokuthi uhambe entandeni kaNkuluNkulu yini. Ngoba nakhona enkonzweni siyabezwa abazalwane bethi lalela ungasitshela ukuthi wena you are blessed of God ngoba unezimoto, ngoba nezangoma zikhona ezinezimoto, nenyanga zikhona ezinezimoto. Yabo, so manje iveza lento ukuthi impumelelo yomuntu awichazi kuphela ngokuba nezinto eziphathekayo. Uyichaza ngokufulfilla umsebenzi uNkulunkulu akunike wona. And uNkulunkulu bazi ukuthi uzozalwa kuyiphi ifamily. Ubazi ukuthi uma uadoptwa kuleyo family uzoadoptwa kuyiphi ifamily. Before siqhubeke siye phambili, bewazi ukuthi uJesu ngokusho kweBhayibheli, masifunda incwadi yamaHebheru chapter 10 le ngizofuna siyifunde. Masifunda incwadi yamaHebheru chapter 10, ayikho izosibambezela ngizoyikhuluma nje. Mufunda incwadi yamaHebheru chapter 10 lithi uJesu umzimba walungisela. Uthi ezokwehla emhlabeni, ezokwehla emhlabeni uNkulunkulu wamenza njani? Wamlungisela umzimba. Okusho ukuthi uma ehlala esibelethweni sikaMaria ubese vele umzimba usukhona. Akuhlangananga uketshezi lika Josepha nolika Maria. Ufike nomzimba usunjani? Usuvela uphelele. Ngezinye indlela uJesu akaxhumani noDavid. Ngoba yini emxhumanisa noDavid? Ngizokutshela ukuthi yini emxhumanisa noDavid. Waxhumaniswa uJosepha. Kanjani? Ngokuthi uJosepha wam-adopta ngosiko. Ngoba siyabona lapha kuMateyu nakuLuke siyambona uJesu enzela usiko lokusoka. Siyambona ehlatshelwa ama-pigeons amajuba njengokusho kaMoses. Uyabona? So ngifuna ukuthini ke? Ngifuna ukuveza indaba. So uJesu wahlatshelwa.
uJesu wahlatshelwa yes. Shuthi kuyafana nokuhlaba imbuzi phela shuthi ngaleso sikhathi imbuzi ayingekho. Hayi thi engekho sizothi ngokwesiko lamaJuda ukhumbule njalo la saqala khona. Sathi thina asisiyo amaJuda. Siyafunda kumaJuda. Uyabona? Okay. Siqhathanise neculture yethu, siqhathanise ama spiritual principles. So angifuni senze ubugebengu singathi thi hayi lokhu kufana nembuzi but sifuna ukufanisa iprinciple ethi uJesu yes wahlatshelwa ngokweculture yakhe. Yabo wafakwa osikweni likaDavid njengokweculture yakhe. Uyazi ukuthi uJesu ubengeka wafulfile ama promises noma izithembiso uNkulunkulu bekufuneka azenze ukube usika ligcinanga. Ngoba sizimpumpu ukuthi ikhalisini ithi Jesu ndodana kaDavid ngenze njani ngawo ke so kusho ukuze impumelelo kaJesu ukuze uJesu aphumelele mama bekufanele one adoptwe emndenini kabani kaJoseph kaDavid adoptwe uJoseph bese kuyikhani efulfilla ipurpose kaNkulunkulu sesiyabona ukuthi sesibona nogcobo luka Jesu elithatha lapha kuDavid waye ngisho njalo noma ke iBhayibheli likubeka kanjalo lithi umoya kaKristu wokuDavid kanjalo kodwa uJesu ubizwa ngoDavid neziprofethi zisho njalo meaning umuntu nomuntu unosiko okufanele agcine oluqondene naye ukuze izinto zakhe ziphambili. Ngithi ke ngokwesintu nangokweBhayibheli every family inosiko ekumele ibe nalo loku-adopta noma lokubika ingane. Ngicela ukuyenza lento nje ibe isibonelo. Bewazi ukuthi uNkulunkulu mekhuluma noAbraham ngikhuluma ngokusoka ukuthi noma ezalwa uAbraham umntwana uma engasoki ungaphandle ungaphandle kusho uNkulunkulu okusho ukuthi ke sesiyayibona lento manje ngoba sizoqhathanisa neculture yethu nathi uma ungenzela imbeleko exactly yakhumbula kangubani ingane noma yakangubani uma yayinganqumi yayingathathwa ukuthi yabona eyakangubani nabanye bayagcaba abanye bagcaba kancane abanye bayaqhobhoza abanye bese yabona so into enjalo so okwanamhlanje nje esingakusho ukuthi isithunywa masikhuluma ngesithunywa kubalekile ukuthi singathi sifunde nje namhlanje singathi sifunde ukuthi masithunywa ihlukene yes khona ezikamoya yes khona ezabantu asikafundi ngalezi abantu angithi sisakhuluma lezabo right sasifunda ukuthi nezithunywa lezi zikamoya zihlukene kabili eziphathiswa imessage nezitshelayo ukuthi aziyokwenzani yabona right sase sithi kulezi zomndeni nazo lezi ithunya lezi ingilosi zilengeniso ezingaphansi kwazo ezenza ukuthi each and every person unani unesithunywa sakhe naye yeah okusho ukuthi ke abantu mabezokhuluma ngomuntu ukuthi kufuna bamqondisele indaba yesithunywa basically nina nisuke nisho ukuthi sifuna ukuzokulungisela indaba yakho yomndeni ukuthi wazi ukuthi mhlawumbe wafakwa kulomndeni mhlawumbe bakufaka ngesiko noma wena ungesiwa la kulomndeni bakufaka ngalesiko so you okay so isithunywa sakho si right izinto zakho so sesingalungisa okunyeke mhlawumbe ongabe kuthiwa mhlawumbe akuhambi right yabo because uma uyisho kanjalo baba uthi kufanele vele siqale lapho ekuthenini izinto zakho zonke zihamba ngeorder in terms of ibongo nani sikulungisele lokho because kuyenzeka kufika umuntu okwenziwe konke kahle salola emshadweni abazali nje baqeda yonke into akakweletu lutho akabanga izidalo kodwa khona lo moya ofuna ukuvuka kuyena omhluphayo uyayiphupha lo muntu uyathandaza uyezwa etshelwa abantu ukuthi hayi nginezithunywa ngicabanga ukuthi leyo mhlambe sizoyi-addressa mase siyi-addressa ke next episode sesi-addressa ukuthi kahle leli gama lithi isithunywa ke seliyadlula manje ekutheni kukhona kukhulunywa ngengilosi kukhona okunye ukukhulunywa ngakho so mhlambe ke kuze singafaki information eningi namhlanje ngicela nje sibambe la ukuthi
sikhulume ngezithunywa zama spiritual guide ezigada umndeni nezithunywa ezipersonal ezisiza na kwijeni yomuntu mezothatha unkosikazi yonke leyo nto into enjalo but ke siqhubeka sizobe sesingena ke kulezi ithunywa mayithi umuntu uphakamisela isithunywa ichaza ukuthini leyo nto yabona exactly njengoba kade usho na ukuthi lo izinto zakhe zi right usho ukuthi nesithunywa sakhe personal simguidile but yini lemhluphayo manje hayi ngicabanga ukuthi bazwile abalaleli bethu and ngiyacabanga ukuthi kuningi abakufundile nami ngifundile nje ngezithunywa because mina bengazi ukuthi isithunywa ugogo wami nje bengazi lokho bengazi ukuthi izithunywa ihlukene kukhona ezikamoya khona ezabantu noma singakangeni kwezabantu kodwa bengazi ukuthi zihlukene so all along ngazi ukuthi nje nginelesi sithunywa sami bengazi nanokuthi khona isipersonal esinye shothi ziningi shothi umuntu uyaba ne more than one ithunywa bubu nama assignment angisawafana njengoba sike sasho ke futhi sathi kukhona nezinye ithunywa ezithi mazinikezwe umsebenzi ukuthi aziyokwenza lo msebenzi azinegotiate nawo zithunywe kona kodwa inegotiate nawo shothi umuntu akanaso isithunywa esisodwa umuntu akanaso umuntu isithunywa esisodwa kodwa ke la kuqala khona ifoundation uphumapi yipi family yakho yabona ukuze ufulfile intando kaNkuluNkulu nomndeni o right. I know sicela ukubonga kakhulu baba Malevu ngiyabonga kakhulu nje ngeinformation osiphe yona namhlanje ngifunde kakhulu ngiyacabanga ukuthi nami mangifunde kangaka nabalaleli bafunde kakhulu because uma kukhulunywa ngezithunywa abantu bacabanga izithunywa lezi zokusebenza abantu noma zokwelapha not knowing ukuthi igama lezithunywa li broad and futhi lisho into ehlukene kubantu abahlukene you understand nanokuthi abantu bazi ukuthi akekho umuntu ongenaso isithunywa sakhe singasho sithi ngokweBhayibheli akekho umuntu ongenayo ingelosi yakhe so okwalamhlanje nje itopic esebesikhuluma ngayo besifuna uqala sicacise ukuthi iziyini izithunywa nanokuthi njengoba singabantu thina singena kanjani endabeni yezithunywa ngaphambi kokuthi siqhubekele kulezi ezinye izithunywa ngoba ngiyacabanga ukuthi le topic elandela iyona abantu abayilinde kakhulu ngoba baningi awuthola ukuthi lokho esesikuchazile lamhla sebekulungisile kodwa sekukhona lo moya okuthiwa uyisithunywa okuyena othi ufuna ukusebenza ufuna ukuphilisa abantu iwona ke lo osizolandela ngawo ke baba esobe sesibachazela khona ke ngibonga kakhulu nje baba ukuthi uphinde uzoshare nathi ulwazi lwakho namhlanje siyafunda kakhulu nje sicela uNkulunkulu akugcine ngoba sisakudinga kakhulu baningi bazovuleka amehlo kuningi nje la engivuleka khona amehlo kamina because ngendlela iBhayibheli elihambisana ngayo nalempilo esiyona kodwa all along kuyacaca ukuthi angazi noma bengizothi besi blind noma besingazi so abantu abanje ngawe uNkulunkulu asebambulele siyabadinga kakhulu ngakho nje ngicela ukubonga baba thank you ungabeka nje nawe baba ubachazele abalandeli bethu ukuthi ukhona nawe namapage akho bengakuvisita kuona beyobona nezinye inkulumo zakho ufundisa. Okay. Ngiyalibonga kakhulu lethubo ngikhalona. Engingakusho ukuthi ngiyatholakala la ku Facebook personal page yami ngicamju NI Malevu the Cushite Awakening elinye page engitholakala kuyona kodwa into ebengifuna nje ukuyidlulisa kakhulu ukuthi sithinteni bakithi uma kuukuthi khona ukudideka ekhaya singayakhuluma indaba zokulashwa ukuthi khona ukudideka ekhaya ufuna ukufundiseka ukuthi ingane lento ekuthiwa nomoya inani singafundisi umuntu oyedwa sifundise ifamily yonke manje ngasithinta noma ningathinta ugogo siyithime yodwa muthinta yena makuvela leso sidingo ukuthi hayi lento sacela ukuthi before ingane isetshenzwe yenziweni sacela ukuzocacisela ukuthi kwenzakalani la sifike nje senze leyo session uyaqamba ingane ingena kwi-process useniyazi ukuthi izokwe yazi nalokho baba kubaleke ngendlela esimangaliso kufana nani sothini therapy noma yini because njengoba counseling because khona abantu ngempela abangazi ukuthi ingane nani uyezwa lokhu kuthiwa I think kubalekile nanokuhlala phansi nemndeni kakhulu bachazelwe imission yethu elandelayo mama ileyo ukuthi njoba niletha abantu begula
nilethe abantu begula sifuna ukuzokunani siqale si-addresse nina nemndeni ngoba imali iphuma pha iphuma kubona i-support iphuma kubona ne-emotional support nazo zonke lezi kodwa educate umndeni qala ukuze bezokwazi ukuseka into abayaziyo ukuthi yini and futhi kuba lula nakulo mntwana lo osuke kuyena osekwayo because usekwa abantu asebene information ukuthi yini le adlula kuyo. Ngicela ukubonga nje kakhulu baba. Mina ugogo umbali ukhona ke lapha ku Facebook @gogo unqoba izimpi. Akhona nama products ami ayasiza kakhulu kuba bonke abantu abakude siyaposa sikuposela. Akhona ama products asiza ngezithunywa ngoba baningi baba abantu abanezithunywa kodwa thothi umuntu wayiphupha akasaphuphi manje so umoya engcwele usimbulele wathi asenzele abantu izinto ezobasiza iwashe ezobasiza ukuthi at least esafuna usizo akaphakame lo muntu noma lengeloze ehamba naye imdirect ukuthi ehamba ngaphi. So sinawo ke ama products akanjalo, sinawo ama products abantu abafuna imisebenzi, sinawo ama products nje amaningi okuyiclean ukuthi ube umuntu ngoba siyazi ukuthi ezabantu siyangcoliseka empilweni. Ngakho ke sinawo ke lawo ama products akhona epage lethu @gogo unqoba izimpi ku Facebook. Ngiyabonga kakhulu.